Ngiyalibingelela bazalwane ngelihle igama lenkosi yethu uJesu Kristu, amen. Amen. Ngicela sihambise kuncwadi yesambulo very quickly. Ngifisa nje singene kuyo straight indaba. Siyaqhubeka siyafunda ngomyalezo uJesu awunikeza kumabandla akhe. So la ngesikhathi la incwadi yesambulo yayilotshwe khona kuze kube sekugcineni kwesikhathi. Now ibandla ekugcineni sasifunde ngalo, siyakhumbula ukuthi leli bazalwane mhlawumbe uthi nje ngiliveze nayo ibandla lasePergamos la sasigcine khona kade sikhuluma ngalo ukuthi ibandla lasePergamos la liqale khona mhlambe ukuze liqale nayi yenye izinto iyenzeka ukuthi kwakunomlisa owayebusa umbuso waseRoma uConstantine. Lana ngiveze isithombe sakhe se-Edict of Toleration. Bayathi ibandla labaKristu la-toleratheka kodwa laqhubeka libandla labaKristu, but after toleration kwaya kwesinye step la ibandla lamaKristu seliya-exaltwa. Leli gama lithi Pergamos okanye Pergamum lisho ukuthi ofukuliwe noba ophakanyisiwe noba exalted. Siyayibona leyo nto. La-exaltwa kanjani ibandla likaNkulunkulu? Ngokuthi inkosi umbusi uConstantine wathi sewumKristu, wathi wabona ephusheni noba embonweni ivision yesiphambano, and lapho wezwa izwi elithi uzonqoba ngale symbol le. So lapho kwakuyisign kuyena ukuthi abe yini, abe umKristu. Mase eba umKristu Constantine, baningi abantu amasosha awengamaKristu awengasali ngoba besithi yona they don't fight for ababusi abakhonza izithixo, for pagan kings. But now ngoba uConstantine wasithi umKristu nakumashield wakhe kakunesimbolo esiphambano, wathi cha bavuma-ke bathi bazomlwela, wanqoba-ke wabusa umbuso wonke impela uConstantine. And waqala-ke lapho kuliphakamisa ibandla laceba kwabakhona babuyisela amabhilidi abe-confiscate-iwe ngezikhathi zentshushiso. Ngaphezu kwaloko bakhelwa namanye amabhilidi, baholela imali enkulu ngoba phela umbuso wonke. Now ngifuna siqonde ukuthi uConstantine mayengumbusi waseRoma, Roman Empire, akabusi i-country eyodwa njenge-South Africa, ubusa i-empire. So all countries combined, yabo, aphethwe kuyena kanje esandleni. Siyayibona leyo nto. So ingcebo yonke akwazi ukuyibutha kulezi zizwe lezi azibusayo wayekwazi ukuthi ayifake ebandleni. So kwakuyisikhathi ngempela sokuphakanyiswa okumangalisayo kwebandla. That is why abaholi abaningi bebandla, sasikhuluma last week ngomunye umholi Eusebius, ngempela badakwa imali. Now iBhayibheli malikhuluma ngalabaholi libafanisa nobani? Siyakhumbula ukuthi libafanisa nobani kambe bazalwane? Lalibafanisa no, angisifakanga isithombe sakho. Okay, it's fine. Angisifakanga. NoBalaam. Lithi labaholi banemfundiso kaBalaam. uBalaam kambe wayenjani? Wayefundisa uBalak ukuthi yini angayenza ukukhubekisa isizwe sakaSirayeli. Lokho siyakuthola kuNumbers chapter 25. Waqale uBalaam wazama ukuqalekisa amaSirayeli kodwa wahluleka. Wabese ibona indlela amaSirayeli anganqotshwa ngayo ukuthi bahlukaniswe noNkulunkulu. So wafundisa uBalak ukuthi yini emele ayenze ukuze ahlukanise amaSirayeli noNkulunkulu. So imfundiso kaBalaam ileyo ukuthi ngathini ube kwi-team, uthimaphe nenkosi ethile, uyifundise ukuthi yini engayenza to control abantwana bakaNkulunkulu as it were. So Eusebius bebesenza exactly that. Bethi bezama ukuconsolidate umbuso, ukuthi be-united umbuso. Kenza into eyiningi, kwangena iy'thombe zezithixo zamaRoma zangena kathi hayi iy'thombe zikaJesu nezoMary. Siyabona leyo nto. Kwangena amasiko amaningi angekho, kwangena iy'mfundiso eziningi, opurgatory, zonke lezi zinto, yabo. Iy'mfundiso ezangena nombuso waseRoma, noChristmas. OChristmas bazalwane, ngiyazi ukuthi nje izinto abantu abayithandayo. Zonke lezi zinto zangena nombuso, zangena nama-pagans, angibeke nje kanjalo, yabo. Zangena nabantu bekhonza iy'thixo, zonke lezo zinto lezo. Now one of the things yangena enye sasifunda ngayo last week, ilo mkhuba
noba isiko manje ngizothi isiko ngoba alikho seBhayibhelini lokukhonza ngesonto ukuthi isonto lingcwele, so nakho kwangena ngalesi sikhathi lesi. So ngawibandla liphakanyisiwe nakhona i-quotation la, yebo siyakhumbula sifunda le quotation ibhalwa ngumlisa uPhilip Scalf, ngumuntu nje nama ngikaze ngimbona ngimazi, ngazi iy'ncwadi zakhe, very very powerful historian, very detailed njengoba ku-volume 3. And can you imagine njengoba historian mayibhala about the history of the church i-separate into 7 volumes, so it's amazing ukuthi there are 7 churches and not 7 volumes, so it's really amazing. Uyasho la ukuthi the Christianizing of the state, ngesikhathi uConstantine ethi umKristu kwaguquka i-state sonke, uthi amounted therefore in a great measure to paganizing and secularizing of the church. Sayizwa leyo nto bazalwane. So kuthiwa ibandla nalo kwaba ngathi liyanqoba kodwa lanqotshwa ibandla, yabo, ngokuthi kwangena izithixo. Ngaze ngenze isibonelo last week ngokuthi bangeke ukuthi kuguquka isizwe samaZulu sonke, isilo sithi siza nesizwe salo sonke ebandleni, kodwa isilo sithi eyi ezinye izinto amaZulu akakwazi ukuyiyeka. Bese mina ngoba ngithanda manje imali, isilo sesingiphersonal sesingithengele mhlambe iy'moto ey'nkulu, yabona, sesingisusile la ey'ntabeni, sesingibeke kumaphalisi amakhulu. Ngithi cha, Silo, akunankinga, ezinye izinto sizozixuba nje nenkolo le. Mawukuthi kunesuku olungcwele isilo elisithandayo, mhlawumbe isilo sithi hayi thina amaZulu usuku lwethu olungcwele kakhulu uLwesihlanu. Ngithi mina akunankinga-ke lapho, soqhubeka nalolo siko nalolo suku olungcwele leni. Kodwa into esizotshena yona la abazalwane ukuthi uJesu washintsha isabatha leli la ngoMgqibelo, wathi manje selingolwesihlanu ngenxa yokuthi uJesu wabethelwa ngolwesihlanu. And iyona into ebalulekile kwi-plan of salvation noma kwicebo losindiso isiphambano, uyabona leyo nto. And ngempela umpostoli uPawulu ze asho uthi God forbid that I should glory except in the cross of Jesus Christ my Lord. Siyabona leyo nto. So ngempela izwakale ngathi inesindo lento, bonke abantu bangene kuyona. Qhutshwe-ke nezinye ukuthi hhayi Silo la beyiney'thombe zabo senza ngakhona nabo banibani, akunankinga. Sizobafaka usenza ngakhona, kodwa Silo ukuze nabaKristu bangaxwayi, sizothi laba izinceku noma ama-saints ashonayo manje abhize asinxusela zonke lezo zinto, siyabo. So kwenzeka into ey'kanjalo exactly njengoba ngiyixoxa, kodwa in a larger scale. So bazalwane konakala kakhulu. Now kusenzeka lokho, lento iyakhula izifike manje kuleli bandla leli sesifunda ngalo namhlanje. Ake singenele kulona-ke chapter 2 verse 18 uSambulo. Kuyo ingelosi yebandla laseThiatira loba ukuthi, nakhu ekushoyo indodana kaNkulunkulu enamehlo anjengamalanga bomlilo nezinyawo zayo zifana nethusi elikhazimulayo, ithi, ngiyayazi imisebenzi yakho, nothando, nokukholwa, nokukhonza, nokubekezela kwakho, nokuthi imisebenzi yakho yokugcina miningi kuneyokuqala. Kepha nginalokhu ngawe ukuthi uvumela owesifazane uJezebeli, ozisho ukuthi uprofetikazi, afundise, adukise izinceku zami ukuba zifebe, zidle okuhlatshelwe izithombe. Ngamnika isikhathi sokuba aphenduke, kepha akavumi ukuphenduka ekufebeni kwakhe. Bheka, ngiyamphonsa embhedeni, nabaphinga naye ngibaphonsa ekuhluphekeni okukhulu uma bengaphenduki emsebenzini yakhe. Ngiyakubulala abantwana bakhe ngokufa. Amabandla onke ayakwazi ukuthi nginguye ophenya izinso nezinhliziyo, futhi ngiyakumnika yilona lowo wenu ngokwemisebenzi yakhe. Kodwa ngithi kunina eniseleyo eThiatira, nonke eningenaso lesi sifundiso, eningakwaziyo okujulileyo kukaSathane, njengabakushoyo, kangiphonsi phezu kwenu omunye umthwalo. Kepha lokho eninakho kubambiseni ngize ngifike. Onqobayo nogcina imisebenzi yami kuze kube sekupheleni kwawo, kuzobe sekupheleni, lowo ngiyakumnika amandla phezu kwezizwe,
Uyakuzibusa ngentonga yensimbi, ziphahlazwe njengezitsha ezibunjiweyo, njengalokhu nami ngamukelisiwe nguBaba, futhi ngiyakumnika inkanyezi yokusa. Onendlebe makezwe lokhu okushoyo umoya emabandleni. Amen, amen. Nabazalwane, sifika kwisikhathi la ibandla laqhubeka ngizothini ukudegrade noma to degenerate, ngoba masifunda incwadi yesambulo ngebandla lesithathu iPergamum sizobona ukuthi yebo kwakonakele, kodwa ngalesa sikhathi sitshelwa ukuthi abantu abaholi bebandla babesenza lokhu ekuthiwa kwakwenziwa uBhalamu. Manje indaba kaBhalamu ayisakhulunywa, kukhulunywa ngobani? NgoJezebeli. Naso sizoba-compare labantu la, kodwa ngifuna nje sike sihambe ngayo verse by verse. And uJezebeli, bazalwane, one of the things engizoyisho mhlawumbe ukuthi siye kuyona, uJezebeli, umehluko between uJezebeli noBhalamu ilokhu: uBhalamu waye-advise nje kuphela kwinkosi ukuthi ayenzeni. Siyayibona leyo nto, ubayi-advise inkosi ukuthi yini ekumele iyenze ukuthi idukise ibandla noma icontrol ibandla likaNkulunkulu. Siyayibona leyo nto. uJezebeli, uJezebeli number one, mawufunda ngayo kwi-history, wayengayi-advise inkosi. Siyayibona leyo nto. uJezebeli inkosi wayeyicontrol, sizobona, kodwa wayeyicontrol, wayephethe la isandleni. And not only that, uJezebeli wayezibeke njenge-representative kaNkulunkulu, njengoba kuthiwa ngumprofetikazi. Umprofeti ngumuntu orepresenta bani? uNkulunkulu. So now i-apostasy noma ngathi ukuhlubuka kuNkulunkulu sekuwes, yabo. Ibandla manje, the established church elibonakala ngamehlo, selishadile nombuso, njengoba noJezebeli wayeshadile no-Ahab. Siyayibona leyo nto, selishadile nombuso, futhi njengoba selihlubukile uNkulunkulu, lizenza umuntu ophethe orepresenta uNkulunkulu. That is what is happening la kule state. But uNkulunkulu uveza elinye ibandla lelathi iThyatira-ke. Lana sokunamabandla amabili, sobona ukuthi kunamabandla amabili. Kunebandla leli kaNkulunkulu nalebandla leli elihlubukile. Kunamabandla amabili ahamba ngesikhathi esisodwa. Uveza leli elakhe manje ibandla iThyatira. Kunezinto azincomayo kulona leli bandla engifisa sizibuke. Iyona ngathini, iyona nyama yesifundo sethu namhlanje, imisebenzi yebandla laseThyatira. Ake sibukeni-ke mhlawumbe kuverse 18. uJesu uma izazisa la, uzazisa njengalona onamehlo womlilo. Siyabona leyo nto, bazalwane. Now amehlo, kungani uJesu azazisa ngalolu hlobo? Question number 1, yini enza uJesu azazise ngalolu hlobo? Amehlo kaNkulunkulu enzani according to izwi likaNkulunkulu? Yini amehlo kaNkulunkulu ayenzayo? Ake sibuke, aselincwadi yeZakha chapter 15 verse 3. iZakha 15 verse 3. Ngoba njalo sikhumbula ukuthi njalo uJesu uma is-introduce emabandleni uzazisa ngathini, nge-characteristic aziyo ukuthi ibandla liyayidinga ngaleso sikhathi. Now why uJesu ezazisa njengalo onamehlo omlilo, erefera particularly kumehlo akhe? Sekuncwadi yeZakha chapter 15 kuverse 3. Amehlo kaJehova asezindaweni zonke, aqaphela ababi nabahle. Sezweni bazalwane, kuthiwa amehlo kaJehova enze njani? Asezindaweni zonke, aqaphela ababi nabahle. Asiyeni futhi kwiZakha chapter 5 lapho siya kuverse 25. iZakha chapter 5, not verse 25, verse 21. iZakha chapter 5 verse 21. Verse 21, ngokuba izindlela zomuntu ziphambi kwamehlo kaNkulunkulu, uyenza yonke imikhondo yakhe ukuba ilingane.
Okay, lana ithi uyenza ukuthi ba ilingane. I think ngifunde nge-English size uZakha 5:21. Ithi for the ways of men are before the eyes of the Lord. Ithi and he pondereth his goings. Seyizwa leyo nto ngamanye amazwi uNkulunkulu uyayicabanga. To ponder is to think about. Ucabanga yonke into umuntu ayenzayo uNkulunkulu. Seyizwa leyo nto bazalwane. Now lokhu uNkulunkulu uyakukhumbuza ebandleni ngazi ukuthi yinto le ibandla eliyikhohliwe ukuthi uNkulunkulu uyabona yonke into eyenzakalayo. Yonke into, ayikho into uNkulunkulu angayiboni. Yonke into uyayibona uNkulunkulu. Now kukhona isikhathi eBhayibhelini la abantu babethi uNkulunkulu akaboni. Na ngifuna sifunde ukuthi babesenzani ngaleso sikhathi. Oh bazalwane. Ake sithi incwadi kaEzekiel. Yini abantu babeyenza ngaleso sikhathi? Yini ayisenzeka eSirayeli, hayi kwenye indawo kwaSirayeli. Yini ayisenziwa ngesikhathi beze bayenze bathi uNkulunkulu akasaboni lutho. Basho kanjalo. Now la kuncwadi esambulo sikhumbula ukuthi uNkulunkulu ubhale in symbols and sasifundile ngathi sasifunda isifundo sesokuqala sesambulo ukuthi mawufuna uku-understand ukuthi uNkulunkulu uthini. You need to take leyo symbol le mayikhuluma ngamehlo. Uyibuka ukuthi isho ukuthini eBhayibhelini amehlo kaNkulunkulu enzani, abukana amehlo kaNkulunkulu. Yayibona leyo nto. Maningi amanye amavesi engawafundanga noPsalms 33 uyakhuluma ukuthi amehlo kaNkulunkulu abona umhlaba wonke. Lize lithi iBhayibheli and uyacabanga nezenzo zabo zonke. Siyibona leyo nto. So uNkulunkulu uloke repeat the same thing ukuthi amehlo amayikho indawo angayiboni. So why uNkulunkulu ekhumbuza abantu leyo nto? Yingoba abantu bazitshena ukuthi akaboni. Now kwenzekani abantu mabezitshena ukuthi uNkulunkulu akaboni? Na iBhayibheli liyasisa kuleso sikhathi ukuthi yini ayisenzeka. And sizobona ukuthi it's the same exact thing nalento ayisenzeka ngalesikhathi saleli bandla leli. Ngesikhathi inkosi uConstantine selifukulile ibandla. Kodwa manje ibandla lasengasafukulwanga nje kuphela, laselibusa seliphethe nenkosi. Kakube kakhulu bazalwane. Now seningithe Ezekiel chapter 9 verse 9. Okay, verse 9. Chapter 9 verse 9. Verse 9 wathi kimi ububi bendlu yakwa-Israyeli neyakwaJuda bukhulu kakhulu impela, nezwe ligcwele igazi, nomuzi ugcwele ukuhlanekezela, ngoba bathi uJehova ulishiye ilizwe, uJehova akakuboni. Seyizwa leyo nto kuthiwa ububi bani hayi obezwe. Bazalwane, akusho ukuthi ububi bomhlaba, kuthiwa la ububi bebandla of the house of Israel. Makhuluma about the house of Israel lirepresenta ibandla likaNkulunkulu. Kwangabantu laba bathi basondelene noNkulunkulu bazibiza ngabantwana baNkulunkulu. Akasho uNkulunkulu ukuthi ububi bomhlaba. Akasho ukuthi makugcwele igazi umhlaba uthi ububi bebandla bukhulu. Uthi kungani kunjalo? Uthi ngoba bathi uJehova akaboni. So zenzele sikufisayo. Now ngifisa lento siqale siyithathe singayi-apply kwamanje kulesi sethu isikhathi. Siyithathe siyibeke ngalesa sikhathi lesiya. Sekuqala ukungena izinkolo zaseRoma ebandleni kaNkulunkulu. Izinto ezenziwa ababusi noba abaphathi bebandla, abaholi bebandla. Bebesho kanje nawo bethi uJehova akaboni. Now notice bazalwane enye into babeyenza. Ayisiyeni Ezekiel chapter 8. Lesifunda verse 12. Siyasibuka ukuthi obani kahle kahle laba babethi uJehova akaboni, ngaba ibandla lonke noba kunabantu specific abasebandleni. Obani laba bethi uJehova akaboni. Ezekiel 8 verse 12. Wayesethi kimi, ndodana yomuntu, uyabona yini akwenzayo amalunga endlu yakwa-Israyeli bomnyameni? Kube yilelo nalelo ekameleni lalo lezithombe na? Ngokuba athi uJehova akasiboni, uJehova ulishiye ilizwe. Kuthiwa lana ngesiZulu ithi amalunga wendlu kaSirayeli. Kahle kahle the original word lapha isho ukuthi abaholi abadala. Moyifunda ngesingesi ithi the ancients.
ngamanye amazwi abantu abadala basebandleni, abaholi bebandla. So benza lezi zinto ukuthi baphethe wonke umuntu egumbini lakhe uhleli nani nezithombe. Siyayizwa leyo nto? So siyabona ukuthi lento isenzeka kwincwadi kaEzekiel beze bethi Jehova kaboni. It's the same exact thing esenzeka manje ngalezikhathi ibandla sekungena inkolo yaseRoma ebandleni kaNkulunkulu. Ngoba kwangena nani nezithombe. Siyayizwa leyo nto? Kwangena nezithombe. So kwenzeka exactly lento babeyenze ekuqaleni besithi Jehova kaboni. Now ake sibuke kunye futhi. Asifundele kuverse 16 Ezekiel chapter 8. Yini enye babeyenza? Yini enye babeyenza amalunga noma abadala abaholi bebandla lakaSirayeli ngesikhathi bethi Jehova kaboni? Yini enye babeyenza? Verse 16 kaEzekiel chapter 8. Verse 16. Wayesemngenisa egcekeni elingaphakathi lendlu kaJehova. Bheka, ngasemnyango yethempeli likaJehova phakathi kompheme ne-altare kwakukhona kungathi amadoda angama-25 efulathele ithempeli likaJehova. Ubuso bawo bubhekene nempumalanga, ekhonza ilanga ngasempumalanga. Lantu bazalwane. Now uyazi ukuthi yini eyenzeka? Yini eyenzeka ngesikhathi kungena inkolo yaseRoma kubuKristu? I wish yazi bazalwane. Kodwa ngeke ngayiveza lento. But hayi ngale ndlela manje sesike sikhuluma ngeke ngivezele ezinye izithombe. Ngesikhathi kungena inkolo yamaRoma ebandleni bezama ukuhlanganisa le nkolo. Into eyangena yilento ekuthiwa yi-sun worship, ukukhonza kwelanga. Now lana uthi uNkulunkulu lamadoda kaSirayeli. Cela ningitshele, ngizobuza akhe ningaphenduli, ngizobuza nje so that sicabange. ESirayeli ubani owayisebenza etempileni kaJehova? Uyedwa umuntu oyivumelekile ukungena etempileni. Wawungumpristi kuphela. Now lana abantu abasebenza etempileni kuthiwa manje bame between i-altare netempeli. Siyayizwa leyo nto? And kuthiwa baliflathele itempeli. Now phakathi etempeleni siyakhumbula sake safunda ngalo bazalwane. Into yayiphakathi kwakhona umphongolo wesivumelwano. Phakathi komphongolo wesivumelwano khona umthetho kaNkulunkulu. Siyayizwa leyo nto? Umthetho kaNkulunkulu othi ingabi nabanye uNkulunkulu. Usho konke nje umthetho kaNkulunkulu. Uze ube nomthetho weSabatha, umthetho kaNkulunkulu. Uze ube nomthetho wokuhlonipha abazali. Konke nje lokho. Ulapha bawuflathele. Lithi iBhayibhile babebheke bona empumalanga. Ababhekanga kodwa kuphela empumalanga, bakhonza ilanga empumalanga. Sayizwa leyo nto? Ngake ngakhuluma last week. uNkulunkulu esisiza esambulela nje lezi zinto ukuthi uSunday, it was the day of the sun. And yangena ngoba kungena vele ubuRoma ebuKristwini. Siyayizwa leyo nto bazalwane. That's why uSunday ngeke uthole ezwini likaNkulunkulu ngoba ufike nebandla iRoman Catholic Church. Abantu bafa abaKristu abaqotho ensukwini zakuqala kade kungena lento babengavumi ukwenza lokho. Bafa bafakazela ukholo lwabo ngegazi, kodwa ngenxa ukuthi thina sifike vele sekutshekile, sifike sizitshenti lento le babeyifela indlela eyirongo ngayo lento kubona emehlweni abo, because bona babeyazi babephila namaRoma, besazi ukuthi hayi lana kukhonzwa ilanga njengoba kenziwa kanje. So kubo into babengayicabanga noyicabanga ukuyenza, but ngoba thina sifike sekutshekile, sifike sekuyiyona into right. Lene right yona ngathi itshekile uze ithi mayisenze ubuka ukuthi hey hayi cha manje hayi angathi benza ngehabo la bazalwane. Hawu sifike ngesikhathi sikanjalo ke bazalwane. Now uNkulunkulu uyazi introduce lapha njengalo obonayo, ngoba uthi into abayenzayo manje abaholi bebandla ngalesikhathi lesi ibandla seliphakanyisiwe ababusi baseRoma. Uthi into abayenzayo abaholi bebandla benza the same things zazisenziwa abaholi
bamaSirayeli ngesikhathi sika-Ezekiel ngenxa yokuthi bathi uJehova akaboni. Manje mayizi-introduce uJesu uthi ngiyabona, uthi nginamehlo avuthayo, ayikho into engingayiboni, ngiyabona. Now ne-personal application bazalwane ngiyithandile kakhulu izaga 5:21 kakhulukazi njengoba ngiyifunda ngesingesi. Ithi uNkulunkulu ubona yonke into abantu bayenza, ithi good or evil, iqayasho kanjalo. But ku-Proverbs 5:21 ize ithi and he ponders. Sike sihlale sicabange bazalwane ukuthi yonke into esiyenzayo God ponders upon it. Sayizwa leyo nto? uNkulunkulu into oyenzile ekuseni kuze kube manje uNkulunkulu uyayicabanga. Esifundeni elinye ivesi just to prove le point. Ngoba omunye umuntu uzothi sibaningi kanje uNkulunkulu phela hayi angaze agule, icabanga into zethu sonke. Bazalwane singadlali uNkulunkulu, amandla kaNkulunkulu asiwazi. uNkulunkulu he thinks ngento esiyenza. Yabona leyo nto iyangishayisa uvalo njengoba ngilungisa nje lesifundo. Ngithi Lord Nkosi, konke umuntu akwenzayo uyakucabanga. Wena umuntu ngenza into ungayicabanganga, kodwa uNkulunkulu uyayicabanga athi njengoba enza kanje ngaba uyangithanda ngempela, ngaba yikona ukulalela lokhu, ingaba yindlela angikhokhela ngayo njengoba nganikela ngendodana yami. Kunzima kumina ukuthi nginikele ngendodana yami ukuthi izofa. uNkulunkulu uyayicabanga yonke into. Asibukele elinye ivesi elisho the same exact thing ukuthi uNkulunkulu ucabanga yonke imisebenzi yethu. Asene kumaHubo 33. Ngoba bazalwane, once umuntu ayikhohlwe lento, kulula ukuthi enze lento yayisenziwa ngabaholi bakaSirayeli ngesikhathi za-Ezekiel nangabaholi bebandla lamaKristu ngesikhathi ibandla sekungene ubuphapha, papers. Benza zonke lezi zinto ngoba bathi hayi uJehova akaboni. Ukubone nathi sometimes ngumKristu makunomuntu okwenze into ebuhlungu, uye uthi uphefumulele phezulu uthi hayi uJehova uyabona. Sayibona leyo nto? Yingoba yindlela osuke uziduduza ngayo hayi uNkulunkulu seyokwenza akubonayo. Yabo? And to some extent ungaze uthi uyabona lento ukuthi lo muntu uyenze ngoba ezitshela ukuthi uJehova akaboni. And uyarecognize ukuthi bekuyoba nzima if uJehova bekuthiwa akaboni. But bazalwane uJehova singazitsheli ubuka kuphela lezi zinto ezimbi ezenziwa abantu ababi. Ubuka konke, lithi iBhayibheli ubuka umhlaba wonke. Sizweni amaHubo 33. Sizofunda uverse 13 to 15. uJehova uyabheka esezulwini, uyababona bonke abantwana babantu. Esendaweni lapho uhlala khona uyababuka bonke abakhile ezweni. Yena owadala izinhliziyo zabo bonke, oqaphela zonke izenzo zabo. Lana English mayithi lapha ithi iqaphela zonke izenzo zabo, ithi he considers all their works. Ngamanye amazwi uyacabanga yonke imisebenzi yethu. Bazalwane, izinto esizenzayo uJehova wethu uyazicabanga. Yazi kubalulekile nokuthi mawenze isono uphuthume masinyane uyocela intethelelo uNkulunkulu. Yabo? Ngoba uNkulunkulu unesihe bazalwane, nomusa omangalisayo. Uhleze efisa vele ukuthini? Ukusithethelela uNkulunkulu. Yabo? But thina ukuthi uSathane usenza sikhohlwe ngomusa nangothando nje kaNkulunkulu. Masonile siye sisabe ukuthi uNkulunkulu mhlawumbe usithukuthelele konke lokho. Seyizwa leyo bazalwane. But uNkulunkulu unomusa omangazayo kakhulu. So the moment umuntu esona, flee to the throne of grace. The reason why ukuthi i-throne kaJesu ukuthi it's the throne of grace ngoba bazalwane kutholakala umusa omangalisayo. Kodwa umusa uthola yilabo abawucelayo. Sayizwa leyo nto? Need to ask for the grace. So kubalulekile kakhulu. Now ayisibuyele lapha kwincwadi yeSambulo bazalwane. Ngiyadlula kule ndaba ukuthi uJehova uyabona. Jehova uyabona impela. Singayikhohlwa leyo nto. Ucabanga yonke into esiyenzayo. Yonke into mangizoyenza ngicabanga ukuthi yazi uNkulunkulu uzoyicabanga lento engizoyenza. Iyomphatha kanjani mase iyicabanga uNkulunkulu lento?
All right. Now ngicela ndikuyichaza lento ngehistory into eyisenzeka la kubandla laseThyatira. Ngifuna mhlawumbe angiqale lapha kukhulunywe khona uJezebel. Let me share quickly. Athi ngishare so that sil-identify leli bandla silibone kahle. Athi ngishare i-screen futhi. I think siyabona uzilwane. All right. Now before ngisifunde nje ngemsebenzi yabo, kufuna sibuye lokhu bazalwane le ndaba la ukuthi sibona kanjani ukuthi leli bandla eliphi isiphi lesikhathi. Ngifuna sifunde ngama-characteristics kaJezebel. uJezebel number 1 bazalwane, nanga amavesi ungabhalile mhlawumbe amanye sizowafunda. Mawufunda kwincwadi yamakhosi oqala 16 verse 31, siyatshana lapho uJezebel ukuthi wayebani. uJezebel kwakuyintombazana noma ngizothi kwakuyisisi owayengakhonzi uJehova, wayekhonza izithixo. Siyabona leyo nto. And wafika kodwa kaSirayeli uJezebel wasihlanganisa nenkosi kaSirayeli, so wa-influencer ke amaSirayeli njengoba ngibhalile lapha point number 2 ukuthi gained influence in Israel Jezebel. So wayumhedena ngisho kanjalo, wayekhonza njengoba nje sikhuluma ngenkolo yaseRome ukuthi babekhonza ilanga. Kahle kahle naye iJezebel wayekhonza ilanga. Can you believe leyo nto? Babekhonza uBaal no-Ed-Baal, bonke izinkosi zelanga lezo, bathi inkosi yelanga uBaal. Now uJezebel futhi wahlangana wabusa umbuso. So he married and controlled the state. Now ngiyacela ukuyisho lento sake sayifunda eBhayibhelini makukhulunywa ngowesifazane kusuke kukhulunywa ngebandla likaNkulunkulu. Now maningi amavesi akuvezayo lokhu masifisa kwabhala 2 Corinthians chapter 11 verse 3 kodwa lapha kukhulunywa ngentombi nto. So ibandla eliphethe kahle libizwa eBhayibhelini njengentombi enhle. Siyayizwa leyo nto. uPaul ukhuluma ngebandla laseKorinthi uthi nginishadisile kumyeni owodwa uKristu njengentombi engenasici. Siyabona leyo nto. Maningi namanye amavesi kwa-Efesu chapter 5 verse 25 going onwards. Yabo uJesu lapha ekhuluma ngomlomo kampostoli uPaul ufanisa ibandla nowesifazane. Siyayizwa leyo nto bazalwane. Namafunda kwincwadi kaEzekiel chapter 16, Jeremiah chapter 3. So maningi nje lamavesi aveza ukuthi owesifazane eBhayibhelini urepresenta ibandla. Mayisetshenziswe owesifazana as a symbol. So lana siyabona ukuthi vele uJezebel la usetshenziswe as a symbol and owesifazane, so urepresenta ibandla. Kodwa manje yena uJezebel ngoba wayaziwa njengesifebe. Isifebe eBhayibhelini sirepresenta ibandla likaNkulunkulu elimhlubukile uNkulunkulu. Sayizwa lento bazalwane. Now uJezebel into esiyibonayo lamasifunda ama-characteristic kaJezebel ukuthi wayishade nombusi, inkosi, a king. Sayizwa leyo nto. But not only that, wayicontroller. Ake sifunde kwincwadi yamakhosi wokuqala chapter 21 verse 25. So masifuna uku-understand the actual history ngoba ngifuna ukufunda manje history, but ngifuna siqale siyifunde from eBhayibhelini ukuthi si-identify kanjani le history. Siyabona leyo nto. So sifuna uqale nje sibuke ama-verse by verse eBhayibhelini, then siye kwi-history sibone thina isenzeka. So amazing. Isahluko 21, amakhosi okuqala isahluko 21 iverse 25. Content sasiyibuke 25. Kepha akubangakho onjengo-Ahabi owazithengisa ukwenza okubi emehlweni kaJehova, edudwa nguJezebeli umkakhe. Ngiyayithanda nangesiZulu ithi edudwa nguJezebel umkakhe. Lana eBhayibhelini lesingesi ithi whom his wife Jezebel stirred. Yabona leyo nto, stir ukumenza enze into, almost like steering. Angazi nawo lamagama related yini, mhlawumbe related ngempela.
and i-steering umuntu okwi-steering umuntu onani one-control. So kungathi iBhayibhile lithi uma ebengekho uJezebel, u-Ahab wayengekazenze lezi zinto izenze. Sayizwa le nto bazalwane? So sibona uJezebel econtroller ubani? U-Ahab umbusi. And sizobuka ukuthi ngempela ibandla laseRoma kwenzeka kanjalo nalo. Asiqhubeke. uJezebel okunye wakenza bazalwane, washushisa ibandla likaNkulunkulu iminyaka ewu-3.5 years, 3.5 years ebulala abaprofeti bakaNkulunkulu. Lokhu yakuthola ku-1 Kings chapter 18 verse 13. Lapha ku-1 Kings 18 verse 13 liyaveza ukuthi wayibulala abaprofeti bakaNkulunkulu. Ku-Luke 4 verse 25 uJesu ekhuluma ngesikhathi sika-Elijah, uyaveza ukuthi lokubulala lokhu noma indlala, ngoba wayebabulala ngenxa yokuthi uthi ibona ebenza kube nesomiso Israyeli, kwakunesomiso nendlala. So ebabulala ke sithi yibo abaprofeti bakaNkulunkulu, ngoba lento abayenzayo imcasulile uBhaal. Siyayizwa leyo nto? So manje uBhaal wenze ukuthi izulu lingane, so akubulawa abaprofeti bakaNkulunkulu. Kwakwenzeka lokho. Now kwi-Luke chapter 4 verse 25 uJesu okhulumayo uyasho ukuthi indlala yaqhubeka noba isomiso saqhubeka iminyaka ewu-3.5 years. Sayizwa leyo nto? Nale point le is very amazing. And uJezebel siyabuka ukuthi ebandleni wafaka ukukhonza kwey'thixo. Sayizwa leyo nto? La sikuthola kwisambulo ke manje ku-chapter 2 verse 20 ukuthi la ebandleni manje like leli laseThyatira wayifaka ukukhonza kwey'thixo. Futhi uJezebel akazi nje nobi kanjani, uza a-religious speaker ethi ufaka inkonzo la, yabo, ufaka inkonzo njengoba noJezebel lo wafaka inkonzo eIsrayeli, kodwa inkonzo wayifaka yinkonzo kaBhaali, inkonzo ecubile kahle kahle, yayicube uBhaali noNkulunkulu, kanjalo yayicubile. Mhlambe uthi ngiliveze naleli phuzu bazalwane, because abantu abaningi abayazi lento ukuthi ngesikhathi sikaJezebel Israel kwakuxutshiwe, njengoba sibuka nala ukuthi kwaxutshwa. Ake ngiliveze naleli phuzu. Asiyeni incwadi kaZefaniah chapter 1. Zephaniah chapter 1. Asifunde uverse 4 no-5. Ngiyakwelula isandla sami phezu kaJuda naphezu kwabo bonke abakhileyo eJerusalema. Nginqume insali kaBhaali kule ndawo, negama labapristi bezithixo kanye nabapristi. Nabakhuleka ibandla lasezulwini phezu kwezindlu, nabakhuleka kuJehova befunga futhi uMelkhomu. Olisimeni imani-ke bazalwane. Yazi kunento esingayibonanga kahle. Lana uNkulunkulu ukhuluma ngabantu azobabhubhisa. Bese uphinde uverse 5. Kunento engifisa siyibuke mhlawumbe singabe ingenza ukuthi sigejile. Verse 5. Nabakhuleka kulo ibandla lasezulwini phezu kwezindlu, nabakhuleka kuJehova befunga Imani ngicela isimeni kanje. uNkulunkulu uzobhubhisa abantu abakhuleka bephezu kwezindlu, bakhuleka kwibandla lezulu. Lapho ukhuluma ngey'nkanyezi ngelanga nazo zonke lezo zinto, uthi uzobabhubhisa. Then athi uzobhubhisa futhi nabakhuleka kuJehova bemfunga. Manje iyathusa-ke lo. Uyobhubhisa kanjani abantu abakhuleka kuyena uJehova futhi? Asizweni isizathu, iyaqhubeka ivesi. befunga futhi uMelkhomu. Yayizwa leyo nto kuthiwa befunga uJehova, kodwa at the same time bafunga bani? uMelkhomu. So benze ini labantu? Hayi ukuthi uNkulunkulu bamshile but bamcubile. Kwakunokucuba kwakusenzeka. Njengoba nalaba bazalwane inkolo yamaRoma yaletha ini? Ukucuba. So noJezebel waletha inkolo ekanjalo, inkolo yokucuba. So kusukela ngalezo zikhathi bazalwane ibandla likaNkulunkulu liphakanyiswa amakhosi aseRoma konakala kakhulu ngoba kave kaxutshwa kakhulu. But manje ku-West futhi nekungcono kulabo abaxutshwa bekhona, bayazi ukuthi hayi lana kuxutshiwe la, bengekho nje. But thina manje ngoba sifike vele sekunje,
lento yokuxuba sizitshentshi iyona yangempela. Siyayizwa leyo nto bazalwane. Kuxutshiwe. Now ngifuna sibone ukuthi uJezebel uyisimboli yebandla iRoman Catholic Church. Zonke lezi zinto engizibhale la zi-hand and glove fit ne-Roman Catholic Church. Sake safunda ngayo bazalwane. Uyafunda namafunda kwincwadi yesambulo chapter 17 uzokuthola nje lokuthi uJezebel fit symbol. Ngizenza isibonelo mhlambe. iRoman Catholic Church ngonyaka u538 AD yila yanikezwa ukuthi icontrol umbuso waseRome, iempire inikezwa ngubani? nguJustinian, Emperor Justinian. Siyabona leyo nto ngonyaka u538. So kusukela lapho ngaleso sikhathi, in fact zange inikezwe ngonyaka u538, kwenzeka a bit earlier, kodwa kwakunabantu kwakunezizwe ezazingayikholwa inkolo yama-Catholic. Sayizwa leyo nto. Manje njengoba zingayikholwa inkolo yama-Catholic zazingavumi ukubuswa ama-Catholic. Lezizwe lezi zazintathu, njengoba nama ufunda kwincwadi kaDaniel ukuthi phambi ukuthi uphondo oluncane libusuka amaphondo amathathu. Sayizwa leyo nto. Zabhujiswa ke lezizwe zontathu, zibhujiswa amabutho kaJustinian inkosi. Mase zibhujisiwe kathiwa ke hayi phapha indlela ikulungela ukuthi ubuse. Ngempela iRoman Catholic Church yathatha umbuso ezandleni. Bazalwane konakala emva kwalokho. Intshushiso lapho wawutshentshena ziyokwehla ngoba sekubusa phela abantu abangathi bacube nobuKristu. Zavele zazanda kakhulu intshushiso. Zakhula kakhulu intshushiso. So bacontrol ibandla. Bacontrol istate, ibandla licontrol istate njengoba isho point, but also bashushisa abantwana baNkulunkulu. And do you know ukuthi intshushiso zaqhubeka isikhathi esingakanani? This is the amazing part bazalwane. Ake sibuke neBhayibhelini ukuthi ithini. Asiyenincwadi yesambulo. Mhlambe asiyenisambulo chapter 12. Yeah, siyenisambulo chapter 12. Sibone le intshushiso zaqhubeka isikhathi esingakanani. 14. Owesifazane wayesenikwa amaphiko amabili okhozi olukhulu ukuba andizele ehlane endaweni yakhe lapho ondliwa khona isikhathi nezikhathi nengxenye yesikhathi engekho ebusweni benyoka. Lenyoka Lana ikhuluma ngebandla likaNkulunkulu ngesikhathi lalibaleka intshushiso, ukuthi libaleka ebusweni benyoka. Nakuthi labaleka lishushiswa isikhathi nezikhathi ngizothi half nengxenye yesikhathi. Sayizwa leyo nto. So isikhathi is 1 year eBhayibhelini. Sakufunda lokho ngesikhathi sifunda incwadi kaDaniel. Izikhathi it's 2 years, and ingxenye yesikhathi it's half a year. So that is actually 1 year plus 2 years plus half, it's 3.5 years. Sayizwa leyo nto bazalwane. And it's the same time exactly uJezebel wayeshushisa ngalo ini abaprofeti baNkulunkulu emandulo. So yingakho uJesu manje esebenzisa uJezebel as isymbol yebandla laseRome malishushisa abantwana baNkulunkulu for 3.5 prophetic years. Now 3.5 prophetic years now sawufunda bazalwane ukuthi is equal to 1260 literal years. Lokhu sake sakufunda bazalwane. Kodwa nje i-repetition manje. So njengoba baqala ukubusa ngo538 AD, mawubala 1260 years ukusukela ngo538 AD uya phambili uphelela ku1798. La ngempela ibandla lobuphapha laphucwa amandla alo ngesikhathi seFrench Revolution. Yingakho manje ibandla lobuphapha lingabusi ngalendlela lalibusa ngayo kuqala. Sayizwa leyo nto. But iBhayibheli lithi inxeba laleli bandla lisazophiliswa. Sayizwa leyo nto. Incwadi yesambulo chapter 13. So lisazobuya for one more round. Lizobuya leli bandla lizobusa, and the same izintshushiso zizoba khona again. And bazalwane, athi uNkulunkulu angasisiza ngempela simthande kakhulu kusemanje, ngoba masingakwazanga ukumthanda manje kuselula, ngesimthande sekunzima. Masingakwazanga ukwethembeka manje esikwazi ukwethembeka kusenzima. Sikwazi bazalwane. So ngingasho nokuthi mhlambe singenza self study
sibuka ukuthi lo 3.5 years noma ngezinye izikhathi mawufunda ku verse 6 ka Revelation 12 kuthiwa 1203 score days 1260 days sibuka ukuthi uba 1260 years kanjani homework mhlambe leyo bazalwane ngizocela next week oyitholile azama ukusichazela ngicela nize ningikhumbuze ngizocela uzongichazela ukuthi how is this 1260 years sithola kanjani la eBhayibhelini using the Bible ukuthi le symbol lesibona kanjani ukuthi 1260 years kodwa ngempela kwenzeka kanjalo now ngifuna ukuvala ke bazalwane ngokukhuluma ngalokho so sesibonile ukuthi ibandla likaNkulunkulu lalishishiswa ngezikhathi kubusa ibandla le-Roman Catholic Church. Now ngithi kunamabandla amabili ngalesikhathi ngoba kwakunebandla leli elihlubukile i-Roman Catholic Church then kunebandla likaNkulunkulu leli alincomayo athi imisebenzi yalo mihle futhi nangaphezulu kunemisebenzi yakuqala sayizwa leyo nto lelo abantu abangayihlanganisanga ne-Roman Catholic Church but manje uthi uJesu unenkinga nabo la uthi ngoba sebeyazihlanganisa uthi unenkinga ngoba sebeyavumela ukuthi lo wesifazane uJezebel athini afundise siyayizwa leyo nto and bazalwane I'm going to read the quotation sibone ukuthi ngempela kwenzeka kanjalo mhlambe uthi sofunde lama verses sikhumbuza ngalento engishoyo ukuthi ibandla lalinconywa ngemisebenzi but inkinga laseliqala ukucompromise selivumela ibandla lase-Roman Catholic Church ukuthi libadonse libafundise asafundeni again Revelation chapter 2 asifundeni verse 19 sifunde no verse 20 Siyayazi imisebenzi yakho nothando nokukholwa nokukhonza nokubekezela kwakho ukuthi imisebenzi yakho yokugcina miningi kuneyokuqala kepha nginalokhu ngawe ukuthi uvumele osifazane uJezebel ozisho ukuthi ungumprofetikazi afundise adukise izinceku zami kuba zifebe zidle kuhlatshelwe izithombe. Sayizwa lento bazalwane now lana uJesu ubhalela inibandla lakhe leli langempela not the Roman Catholic Church his true people abangazixhumanisanga noJezebel uthi ngiyayazi imisebenzi yenu nenza kahle futhi nenza kahle ngisho nakunakuqala kodwa inkinga manje ukuthi senenza lento yokuvumela uJezebel yini eyenze ukuthi manje nivumele uJezebel ukuthi aqale ukufundisa abantu sayizwa leyo nto aqale futhi nokwenza ukuthi ingceku zami zikhonze izithombe futhi zifebe sayizwa leyo nto na ubufebe bazalwane lobu kukhulunywa ngabo lana ubufebe obu literal nobu spiritual lobu spiritual kusho ukuthi ibandla likaNkulunkulu mali zihlanganisa nani nombuso ibandla likaNkulunkulu liyaphila esizweni kodwa alihlanganisi nombuso sayizwa leyo nto bazalwane alihlanganisi nombuso ingakho mawufunda noma ngizothi alihlanganisi nomhlaba futhi kuba umbuso phela umhlaba mawufuna ukuthola lokuthi ngempela ubufebe lobu ngafunda incwadi kaJames chapter 4 verse 4 kaYakobi 4 verse 4 James 4 verse 4 iyasho lapho ukuthi ubufebe ithi izifebe anazi yini ukuthi ubuhlobo nomhlaba noba ukuzwana nomhlaba ukuba isitha sikaNkulunkulu isho kanjalo so that is now the spiritual ubufebe but lobo literal lobu ke sibaziyo all right so iyo nto bengifuna siyibone ibandla likaNkulunkulu liyasebenza na ngifuna sike sibuke abazalwane labantu ngifuna sibuke ukuthi obandla bekukhulunywa ngabo uma ngabe kuthiwa safundile lama chapter ngangiwasuggestile ukuthi safunde kule ncwadi besiyozwa ngaleli qembu labantu ekuthiwa ama-Waldensians siyibona lento bazalwane khona iqembu labantu ekuthiwa ama-Waldensians now kukhulunywa ngawo la angeke ngifunde la isicaphuno la history nje kuphela ke manje ithi for centuries the churches of Piedmont maintained their independence but the time came at last when Rome insisted upon their submission so kuja the churches of Piedmont makhulunywa ngamabandla asePiedmont khulunywa ngama-Waldensians iqembu labantu ekuthiwa ama-Waldensians the reason why ngiyazi ukuthi khulunywa ngama-Waldensians ngazi kanjani ingoba mawufunda la kwincwadi yesambulo
chapter 2 leli bandla leli the previous iPergamos bekhulunywa ngebandla likaNkulunkulu elilapho iRoman Catholic Church ikhona, and that was eItaly. Siyabona leyo nto eRome, Italy. So nalana, even though babebaningi abaKristu eAsia nase-Central Africa ababengaxhumananga nebandla iRoman Catholic Church, but lana ayikhulumi ngabo, ikhuluma lana ngalaba babesendaweni la ikhona iRoman Catholic Church. Siyakhumbula sifuna kuleli bandla leli the previous one uthi ngiyazi ukuthi la uhlala khona la noSathane ehleli khona, yabo. So that was in Italy, eRome. Now labazalwane kuthiwa they maintained their independence. Sayizwa leyo nto bazalwane, ngamanye amazwi babengahlangananga naleli bandla laseRome, and kwakunjalo inkolo yabo yayimangalisa mawufunda ngayo. Kuthiwa ngesikhathi beqala ukuhlangana with the Roman missionaries, with the missionaries we-Roman Catholic Church, abazalwane laba benenkolo, the primitive faith, kuthiwa bazalwane kwabona ngalumehluko omkhulu. Kuthiwa laba abanye babekholwa nje ngale ndlela yaqala vele abapostoli kanjalo kuqhubeka. Kuthiwa they were very simple, bephila ngezwi, yonke into nje bebe uNkulunkulu phambili. Kuthiwa laba abanye the Roman missionaries kuthiwa bebenepomp enkulu, kuthiwa begqoka izinto, yabona lezi zinto uthola izinto zinamagolide zinani, kune-display eningi. And also even in their manners babengenandaba kakhulu nendaba yezwi. Siyabona leyo nto, inkolo kangathi it's part of being in a group, yayingahlukanga kakhulu nje nokuba i-political group. Into manje uyoyenza la kumele umane uyokhokha, phela umane uyokhokha into ekhokhwayo, umane uyovela. Kodwa nje generally ayikuhluphi kakhulu ekuphileni kwakho wenza more or less lento oyithandayo. Kodwa as long as izomane makuyovela uyovela, makuyokhokha into ethile uyakhokha. Siyabona nje zonke lezo zinto, nama-uniform ke unawo. Kuthiwa there was such a marked difference, bamangala nabo laba abanye ama-Roman Catholic missionaries babengabazi ukuthi kunabantu abakanje. And yibo ke bathi ama-Waldensians kumele nawo azithobe, avume ukubuswa uPhapha. Yayizwa leyo nto, kuthiwa lana, but the time came. Sayizwa leyo nto la ngi-highlighta khona, but the time came at last when Rome insisted upon their submission. So the Roman Catholic Church insist ukuthi mele basubmit. Kuthiwa after effectual struggles against her tyranny, kuthiwa the leaders of these churches of the Waldensians, kuthiwa they reluctantly acknowledged the supremacy of the power to which the whole world seemed to pay homage. Kuthiwa bagcina sebekhothamela uPhapha. Ngiyacabanga lapha inhliziyo kaJesu indlela ebabuhlungu ngayo bazalwane. So yile nto uJesu akhuluma ngayo ke lana, ukuthi bantwana bami, engathi nani manje uJezebel seyinitholile. Engathi nani uJezebel seyinitholile. And even though kukhona amanye ababusi aba-leaders akhothameli uPhapha, kodwa kuthiwa la the blue words, kuthiwa there were some however who refused to yield to the authority of pope or prelate. Sayizwa leyo nto, kuthiwa they were determined to maintain their allegiance to God and to preserve the purity and simplicity of their faith. Kuthiwa a separation took place. Na into eyenzeka. So baqala bayishiya nale ndawo, indawo le ekuthiwa iPiedmont kahle kahle, indawo wathi yayikibhoda ye-Italy nani neFrance, yintaba nje, ngaze ngithi azikubhoda ye-Italy neFrance. On this side yokuba i-Italy ngala they overlooking iFrance. So babehlala khona ama-Waldensians lana manje mase kune-separation, abanye bahamba going to different places, beyocasha kwezinye iy'ntaba nakumanye amahlathi nje ngoba babezingelwa njengey'lwane. Now ngifuna sibone imisebenzi yabo bazalwane. This is amazing. Yazi lento ngifuna siyithathe bazalwane njengamaKristu, okunye kwayo siyi-imitate ngempela. Elinye igama labo babiza ngama-Vidos missionaries, ama-Waldensians, labazalwane labo uJesu akhuluma ngabo la. Kuthiwa eagerly did the Vidos missionary unfold. Kuthiwa bebehamba, yazi sengive ngayiqala phakathi le ndawo. So kuthiwa babengahlali nje ey'ntabeni kuphela, bebevangela.
babehamba kwiindawo ezihlukile lapho befike bahlale khona bavangele to the neighboring towns or the neighboring villages or the neighboring cities. And kuthiwa ngenxa yey'ntshushisa zisenzeka ngaleso sikhathi babengakwazi ukuhamba bedayisa ngabavangeli. Babehamba bedayisa, abanye bathi badayisa mhlambe ubucwebe, abanye bathi badayisa ini, abanye badayisa ukudla, babedayisa ey'hlukile. But imission yabo kahle kahle kwakungena lapho bavangela. Asizweni thini la. Ithi eagerly did the Voidos missionary unfold to the inquiring mind the precious truths of the gospel. Kuthiwa cautiously he produced the carefully written portions of the Holy Scriptures. Oh, another thing. Babebhala iBhayibhile ngesandla. Can you imagine leyo nto? Kwangekho ama-printing machine. So they would have portions ababhale ngesandla. And njengoba kuthiwa they would take, sometimes it would take months okanye years as belibhala. But uma behlangana nomuntu ngempela ofisayo oyifisayo ukulazi iBhayibhile, balikhiphe bamnikeze. Okanye bamnikeze portions of the Bible. This was amazing ngempela. Kuthiwa carefully kuthiwa cautiously he produced the carefully written portions of the Holy Scriptures. Kuthiwa especially was the repetition of these words eagerly desired. Kuthiwa the blood of Jesus Christ his son cleanseth us from all sins. Kuthiwa as beshumayela behamba betshela abantu ngevangeli, kuthiwa abantu abaningi babeloke befisa kuphindwe lamazwi athi yigazi likaJesu elisihlanzayo kuzo zonke izono. You know manje why lento sithatha kancane lelivesi? Ngoba nje kudlalwe ngathi. Sifike la umusa sewucheap bazalwane yabona bazalwana siyazi indaba yomusa kaNkulunkulu ukuthi into enjani, isimanga sento. Uyabona ngesikhathi sekubusa the Roman Catholic Church, i-Catholic Church yayifundisa ukuthi ukuze uthethelelwe kunento kumele uzikhokhe bathi ama-penances. Uya kuma-confession then ukhokhe ama-penances and then kumele kube nama-indulgences, nento eziningi ezisenziwa. Such that umuntu wayithi nobeshona angabikho sure whether utholile ngempela intethelelo noba akayitholanga ngoba kuningi nje kukhokhwayo ukuze uthole intethelelo. Manje makufika ama-Waldanzen athi yigazi. Mawunesono noba singakanani yigazi. Kuthiwa abantu babefisa ukuzwa kuloyo kuphindwa leyo nto bathi ngempela. Noba kwathi noba ngenzeni usho ukuthi ngiyathetheleleka bathi yebo nali ivesi. Lithi igazi likaJesu ligeza sonke isono. Bazalwane. Kuthiwa baqhubeke kuthiwa bakhulume ngoMose bathi njengoba noMose waphakamisa inyoka ehlane, noJesu uphakanyiswe kanjalo. Futhi kuJesu awutholi intethelelo kuphela, uthola namandla ukusinqoba isono. Njengoba nje ngesikhathi bebuka inyoka ehlane upoison waphelelwa amandla emzimbeni wabo, nawe uma ulokhu ubuye kuJesu isono siphelelwa amandla. Kuthiwa abantu bazalwane bebefisa ukuthi lokhu kuphindwa njalo. Kuthiwa red words now la. Kuthiwa so great was the relief which it brought, such a flood of light was shed upon them that they seemed transported to heaven. Bazalwane kuthi indlela abantu bebejabula ngayo kuthiwa kwakungathi bangene ezulwini kusakhulunywa lamazwi la. Yazi indaba yomusa kaNkulunkulu asiyazi. Yazi umuntu ohlushwe yisono bazalwane ezwe ngomusa kaNkulunkulu nokuthi onke amacala umuntu awenzile uNkulunkulu uwabalele kuJesu. uJesu wakhokhe onke. Umuntu uvele usuke sacabanga ukuthi njengoba ngingene kanje vele ngisazokhokha ngendlela ethile. Mhlambe ngizogula, mhlambe ngizofa, mhlambe ngiyontshontshelwa. Manje kuthiwa sonke sonile njengezimvu siye kulo nalowo kwindawo yakhe. Kuthiwa kodwa uNkulunkulu ubeke kuJesu onke amacala ethu. Nali ivangeli ukuthi abazalwane ma-Waldenzen welishumayela ehamba nalo abantu babemangala. Kuthiwa abantu indlela babemangale ngayo ukuthi after this bazalwane kuthiwa even nokwesaba ukufa kwakuphela kuthiwa all fear of death was banished. They could now covet the prison and the fagot if they might thereby honor the name of their Redeemer. I-fagot ila kakushiswa khona abantu yibandla lase-Roman Catholic Church. So kuthiwa mabesebephendukile abazalwane laba babengenandaba ngisho noma ngakuthi zobafaka emlilweni kule fagot le. Babethi akunankinga as long as ngijabulisa uJesu. So 90 isenza ama-Waldenzen imisebenzi yabo le uJesu ayinqomayo. Okunye bazalwane ngikuthandile kubona yazi kuthiwa
babefunda in the mountains la behlala khona, befundisa nezingane zabo. And then ezinye bachoose izingane ezithile from these children bazise kwizikolo lapha kugcwele lemfundiso ye-Roman Catholic Church. Mabezihambisa lapha bazihambisela isizathu esisodwa ukuvangela. Asizweni ithini-ke sicaphula sithi in the schools where they went, they were not to make confidence of any. So kangamele baconfide kubantu baveze yonke into. Cha. Kuthiwa their garments were so prepared as to conceal their greatest treasure, the precious manuscripts of the scriptures. Yenza leyo nto. Kuthiwa mabethunga izingubo, ngoba wawubulawa ngalesa sikhathi mawutholakala uphethe iBhayibheli. Mabethunga izingubo zokugqoka, babefaka amaphakethe afihliwe. Laba besazi ukuthi bazofihla khona iBhayibheli. Seyizwe leyo nto. You know, namhlanje amasicabanga ngengubo zokugqoka. Thina into esicabangayo ukuthi abantu bele bajike nami mele bathini. Ngaleza sikhathi ukuthi they will dance and babecabanga ukuthi lento engigqokayo mele ingisize kule mission le engiyihambisayo. Do you know namhlanje bazolana nathi ngisho nalento? Do you know abantu bayakubuka futhi bakhande isithombe okanye baconclude and angisho ukuthi uright kodwa indlela ingqondo zabantu zisebenza kanjalo. Baconclude ngecharacter yakho ngendlela ogqoke ngayo. Mawufika ugqoke iminiskirt ugqoke namacici nani bayaconclude ukuthi ayi lo muntu nayo into esingayikhuluma naye futhi nayo into esingayilindela kuyena. Seyizwe leyo nto. Namawufika uzimpintshile ngebhluke nani bayacabanga ukuthi lo muntu nayo into esingayikhuluma kanjani kuse kunjalo nje abantu bayafoma. So uyabona ngibona ngikhomela sasivangela ngezinye izikhathi uthola ukuthi sizovangela kudala nje ngisaqala ukuvangela. Omunye azofuna ukuyovangela kodwa eveze icleavage. Ngithi hawu ngibuthi ayi lento lengeke. Uyothi sakhuluma ngalento lo muntu ubhekele icleavage uyacabanga into eyiningi futhi ucabanga ukuthi hayi kodwa ngeke. Yazi ngesinye isikhathi komnye ugogo waze wakhuluma ngomnyusisi wathi hey uba nje bengeyona le ndlela oyiyona bengiyoyilalela lento oyikhulumayo. Ogogo yabazi ukuthi banjani vele wayengafisi ukusilalela kodwa nje wavele wakhomba nje kule ndlela ayiyona lo sisi lo angihamba naye. Hey naye ngempela leyanto yamthinta kakhulu. Now ukuthi they will dance yonke into kakucatshanga le mission le. Kuthiwa iziscriptures babezifaka emaphaketheni laba abathungele izingubo zabayithiyo abazakhile. Kuthiwa lezi scriptures kuthiwa these the fruit of months and years of toil. Seyizwe leyo nto. Kuthiwa they carried with them, and whenever they could do so without exciting suspicion, they cautiously placed some portion in the way of those whose hearts seemed open to receive the truth. Kuthiwa they would work bazalane years and months bebhala iBhayibheli ngesandla, and then mabevangele bamuphe nje umuntu kanjalo. Seyizwe leyo nto. It's amazing. Kuthiwa mawaldenzen the blue words. Kuthiwa from their mother's knee the Waldensian youth had been trained with this purpose in view. Kuthiwa they understood their work and faithfully performed it. Kuthiwa converts to the true faith were worn in these institutions of learning. Seyizwe lento bazalwane. Kuthiwa nomama bekhulisa izingane. I-object iyodwa soul winning. Kuthiwa bekhuliswa from their mother's knees. Kuthiwa they are raised with this purpose in view. Yazi mawufunda ama-historian abhala ngama-Waldensian kuthiwa impilo yabo bazalwane ihlukile kunempilo zabantu la emhlabeni. Kuthiwa their history is a history of their own. Ama-Waldensian indlela abahlushwa ngayo, indlela babemthanda ngayo uJesu iyathusa. Khona umunye historian bathi Wiley uthi group enje emhlabeni ayikazi bekho uthi angathi ayikhuluma ngepresent uthi in the present time ayikazi bekhona igroup efana nama-Waldensian. Very committed. Obani omama manje mabekhulisa ingane bacabange ngoJesu othengele izingane ngegazi, ngoJesu obuyayo. Isikhathini esiningi sicabanga ngezinto ezitemporal zala emhlabeni. Kanti bazalwane ama-Waldensians aseqonda ukuthi singabahambi la emhlabeni. Mhlambe nathi sidinga iy'ntshushiso ukuze sibuke izinto ngaleyo ndlela ngazi. Kodwa nje ngathi uNkulunkulu angasilekelela bazalwane. So that's why uJesu siyabuka ukuthi why uJesu enqoma kanje imisebenzi yabo.
kuthiwa babenothando labazalwane, bebasiza abantu kulezo izikolo babebonakala khona, babesaziwa nje ukuthi abazalwane ngempela abanothando, abasizanayo, abafundisanayo futhi ngoNkulunkulu. Kodwa bafika abazalwane ngokufa okubuhlungu, abaningi babo bebulawa, beshiswa, besikwa ngeinkemba, abanye bephonswa kuyilwane, bebulawa kanjalo Denzen. And ukuthi abantu bebecula, ukuthi abanye babethi besifa bacula izingoma, bacula izingoma. Khona omunye uJohn Huss naye owathola inkolo yakhe Denzen. uJohn Huss wathi sebemfake emlilweni ama-Roman Catholics. Mawufunda ngayo John Huss kuthiwa wacula le ngoma lesihlezi icula isiZulu, yaza siyazi ukuthi ivele isuka kuphi le ngoma ithi indodana kaDavide ngihawukele. Mawufunda ngoJohn Huss ibhaliwe ukuthi that's the exact song wayicula, ukuthi indodana kaDavide ngihawukele. Wacula leyo ngoma uJohn Huss ethi ucela ukuthi amhawukele uJesu. And bazalwane baningi babenale experience le. Kwakunje nje bazalwane. Now nayi into engifuna siyibone ama-Waldenzen yokugcina then siyavala. Ama-Roman Catholics awayawazonda ama-Waldenzen, but kuthiwa one of the things babezondela yona kakhulu yile engiyifakela in red. Kuthiwa among the leading causes that had led to the separation of the true church from Rome was the hatred of the letter toward the Bible Sabbath. Sayizwa leyo nto? Kuthiwa the Roman Catholic Church yayilizonda isabatha likaNkulunkulu, and ngempela kusemibhalweni yabo lo bathi isabatha lamaJuda. When you're keeping the Sabbath, but it's Judaizing. Now ama-Waldenzen kuthiwa wona ngoba awesabambe le nkolo vele kaJesu nabapostoli, so babeqhubeka nje bona ngaleyo ndlela nje, yabo, futhi kangabikho kude from lesi sikhathi samapostoli. So babeqhubeka nje leyo nkolo, so beziqhubela nesabatha besazi ukuthi nayo usuku uNkulunkulu alibekile elingcwele. So mase uEusebius etshena uConstantine ukuthi hayi alishintshwe kanje isabatha, ama-Waldenzen akavumanga, athi azoqhubeka. And then when ibandla laseRoma ke manje ngo-538 AD selibusa ke manje, lathi cha asizutolerate noma weliphi ibandla la elithi ligcina ini isabatha. Wabasa umlilo, babulawa abazalwane. Very very cruel. Abanye babengcwatshwa bephila. Hey, into azisenzeka. Naye nenye into evezayo ukuthi lana nayo history lento bazalwane ibhalwe nje ngolinye ulimi kahle kahle nayo igama layo. So ama reports la amadala lana, this is reports on the history of the sects of the Middle Ages. So kwaba khona into ekuthiwa Inquisition laba babebulawa khona abazalwane. Now lana ngizofunda i-report ke-Inquisition kuzoshiya ukuthi yini babeyenza enye eyayingathandeki lento ama-Waldenzen. Kuthiwa a report of an Inquisition before whom were brought some Waldenzens of Moravia in the middle of the 15th century declares that among the Waldenzens not a few indeed celebrate the Sabbath with the Jews. Sayizwa lana bazalwane. So ngamanye amazwi bethi amaJuda nawo mawethi isabatha nama-Waldenzens awethi yini isabatha. Uyabuka isikhathi lokhu manje bakwenza nini? Kuthiwa 15th century meaning ngo-14 banibani 1420 1423. So lapho vele isabatha laselicishe lacishwa completely, ngoba the time kungena uSunday, wangena nini uSunday kambe ngesikhathi sikaConstantine ngonyaka u-321 AD, the first time kwenziwa iSunday law 321 AD. Uyabuka manje makuthiwa 1423 sekudlule over 1000 years. Can you imagine 1000 years? Sekudlule over 1000 years abantu abaningi begcina iSunday. Still the Waldenzens aqhubeka nokugcina isabatha likaNkulunkulu. And yini bazalwane ebaqhubayo the Waldenzens? Kwakuwuthando. Babemthanda uJesu labantu. Babemthanda uJesu, babemthanda kakhulu uJesu. Into eqhuba umuntu ukuthi asebenze kusuke ngeyena umusa kaNkulunkulu. Umusa kaNkulunkulu. I'm going to read the last verse and then siyavala. Asiyeni kuba seKorinte bokuqala 15.
sengiyazi ukuthi bazalwane isikhathi sami singishile sengikhuluma into eningi kodwa le nto ngiyayithanda kakhulu. It's amazing. BaseKorinte bokuqala chapter 15 verse 10. Kepha ngomusa kaNkulunkulu ngikho engiyikho, nomusa wakhe kimi awubangayize, kodwa ngasebenza kakhulu kunabo bonke. Kepha akubi mina, kodwa ngumusa kaNkulunkulu kimi. Sezweni bazalwane. So uthi Paul mangamukela umusa kaNkulunkulu angamukelanga ize, angamukelanga ize, awuzange ube yize kumina. Now uveza kanjani ukuthi awuzange ube yize umusa kaNkulunkulu kuyena? Uthi ngasebenza kakhulu. Uthi kodwa angasebenzi mina. Uthi akusebenza umusa kaNkulunkulu kumina. Isifiso sami bazalwane esifunda le history le yalabantu babezimisele kangaka ngoNkulunkulu. Kuba ngathi kungake kubaseke futhi noba kukhwezeleke umlilo ezinhlizweni zethu ngokumsebenzela uNkulunkulu. Masibuka ukuthi kunabantu babemsebenzela kanje from birth to death. Bazi ngisho enengane umuntu ayisathi nginengane nje ngiyikhulisela ukusebenzela uNkulunkulu. Yayizwa leyo nto. So bazalwane, and uPaul naye njengoba ngisho eMoldenzen awaqalanga inkolo entsha, abeqhubeka nalenkolo yabompostoli uPaul. Yamuzwa uthini? Uthi umusa awubangayize. And umpostoli uPaul mawufunda ku2 Corinthians chapter 6 ngicabanga ukuthi iverse lokuqala uyabhalela abazalwane uthi ningawamukeleli ize umusa kaNkulunkulu, ungabi yize kunini umusa kaNkulunkulu. So ngisho nakubazalwane wayisho lento, bazalwane umusa kaNkulunkulu ungabi yize. Uba yize makwenze njani? Mawuthola nje uhlale phansi. Uhlale phansi. Umusa kaNkulunkulu uyasebenza kumuntu. Umusa kaNkulunkulu. Sathi bazalwane uNkulunkulu engathi asigqugquzelela imiphefumulo yabantu iyabhubha. Ziningi into ezenzekayo, uJesu uyabuya. Manje uNkulunkulu angasisiza kakhulu sifane namawaldenzens, sifane noJesu. Amawaldenzens awezama ukumlandela, ayisibhale ngomkhuleko. Nkosi enothando olumangalisa kakhulu, uyingcwele. Siyakubulela kakhulu nje Nkosi ngemfundiso zakho ezingumangaliso. Kuningi insinga Nkosi osifundise kona, usibonise nje Nkosi lo mlando wabantu babehlupheke kangaka bekuphilela Nkosi. Siyacela ngathi Nkosi sincede nathi Nkosi sikuphilele. Siyabona Nkosi indlela esisuke ngayo nje from the simplicity of the faith nokukuphilela nawukuthanda. Nkosi sicela usihawukele kakhulu Nkosi yezulu. Usenze sibe very very self-sacrificing. Sincede Nkosi sithande ukuzuza imiphefumulo. Senze Nkosi sibe nothando. Sicela konke in the name of Jesus Christ. Amen. And as for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be just